Nangumthandazo kaloku behlele khona umthandazo ephara baba nathi sibabakho ungazilahli. Hawu siyoba yintoni masilahlwa nguwe? Urhulumente akaziqashi, fanele senze imisebenzi yezandla nayo kuyafa. Umthandazo kalufa, umthandazo kalufa ehlele konini, umthandazo kalufa iphanta ngendlela elithandwa nguye, umthandazo kamlu, umthandazo kamlu, umthandazo kamjide ehlele khonini. Baba namdingo wakho anatwa mina. Ankela, Ankela akulungi lutho Ankela. Ngicela ungithandazise Ankela. Kumele kuvela kwetoho Ankela, ngiyathi lokukhona khona Ankela ukuthi uhleli nemdala. Tohonyana Ankela, ngikuthole. Akulungi Ankela, ngithole something Ankela. Bana kulale kudlile something. Akuveli lutho Ankela, mani tohonyane. Ngiyacela Ankela. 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 Oh, Ankela ngicela ukuzama. Ankela ngicela sipani. Vele something nje. Khona silale ngidlile endlini. Badala kuhlangana. Isikelele impilo yami. Akufanele life yo. La kunzima. The way ingishaya kakhulu ngigcina ngathola sengisemathuneni. Emathuneni. Ufunani emathuneni awuthami? Kusangothembe kuse. Bengi uncle ngiyocela ngithandazise kuse. Kuse lo way ngifika ngashaya sililo ngakhona lapha. Eh kuse. Kanjani awuthami? Ngashaya lenye into laphona. Ekuseni ngithola sengikhala ekuseplala. Yini ubambelani ubambelani ifoni? Hawu, kusafuna ngibambe ifoni yakho. Ifoni yami uyibamba njani? Awusifuna ngibambe ifoni yakho. Uyangazi. Why? Ibamba my Why? wife le phone. My wife, awangitshelanga ngemfati mina, awangitshelanga ngemfati. Ngicela ukuthi kimi awangitshelanga. Bona Usteni, le mntwana usteni. besikolo. Hey, ngicela ukujova abantwana besikole. Nyalo sokhuluma ukuthi ngimntwana wesikole ngoba nyalo sengithole senemfati. Ngashaya usililonyana lapho patafa lapho. Ah wena. Into. Ah wena ngathi uhungukile wena awuthami. Hayi kuse. Out besiphathana ngakhona kuse. Yake bengentela yonke into out. But nyalo after ngibona. Ayi kuse, kusalungi lutho kuse. Ya ne? Hey, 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 yini? Ukushaya, ukushaya. Uyashaya bani? Eh, wena. Angeke, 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 angeke. Sitolimala manje. Anginandaba nalokho manje. Ish. Ngitongilimaza wena manje. Unginyanyisile, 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 unginyanyisile. Eh. Bindani lapha? Kuye kukhomba ukuthi ngiyimali. Ungijwayela kahle. Jwayela musi kanye abantwana besikole. Busy bheka uma wife, uma wife ngiyati ungiphaphela nyalo. Uyangazelelani. Yeyi mina. Why you Bani uthi omunye esikoleni? Bani uthi omunye esikoleni? Ngiyakwenza wena ubambelani le phone ngithe ifoni na. Ukukhahlela. Uthi ukukhahlela ba. Ungijwayela. Thatha nje. Lona ngumthandazo kaloku behlele khona umthandazo ephara baba nathi sibabakho ungazilahli. Hawu siyoba yintoni masilahlwa nguwe? Urhulumente akaziqashi, fanele senze imisebenzi yezandla nayo kuyafana. Iingxaki zila kwezindawo emahlumbi, kho mntu wanakho mntu wanenzela. Kusemara mina ngiyacakeka yathi kuseni. Umuntu ashaye umntwana esikolo. Umntwana esikolo umshaye. Ah, mara laba imali manje ahlahlaphe. Sena imoto. Mara umshayela ini? Imoto. Imoto. Sena imoto. Asithathe. Komntwana, komntwana enzela nto mna ndimncinane amaphupho amakhulu wona ndizikhumbulele umakho ndizikhumbulele umakho ndisaba nokuvela ekhaya. Ngitshe imoto. Ungwada mthamo. Futsek man, phuma. Usho. Abantu abanokudla bakungabazingane bazingafuthi anathwa. Sesibhubhile. Se, nayifoni. Hayi, sesifoni. Ah, sifile. Igold boy. Igold boy. Sidlile boy. Sidlile boy. Gold. Sidlile boy. Hayi soshela. Gold. Ya sidlile boy. Hayi, kuse. Gold, kuse. Kuse gold. Atham. Sibambile boy. Amen. Hayi. Amen, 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 amen.